yazi so sikhohlwe isikolo nencwadi yazi. Unfortunately kuzoba 14 days kuphela. Malanga 14 for ama holiday. Sizodlala ibhola, solale kusuku, sifunde. Sobheka iTV kuze bese ebusuku. Thina abanye sobe si-investigator. Nanka amafayile ogcina session sengihambe. Yeah. Ulibangisephi? Useshayile u5 ndoda. Ngathi ukhohle ukuthi ngiyakuma holiday nje. Sothatha umndeni ngibheke eThekwini. Yazini bese ngikhohlwe phela ukuthi izikolo zivaliwe yazi. Buka la. Akucela unkosikazi angifakuyile ama-suitcase akhe man yazi. Phela ngeke ngikuthole ukuphumula yazi. Madoda segcwele umgwaqo kanje. Bashana bakho sala nabo. Kwenzenjani lapha? Engathi khona umuntu ola. Awusho abangani bami bakhona, yazi? We are the team, don't mess with us. If you have a problem, we've got it sus. We offer solutions, we offer good service. So call on us if you're feeling nervous. We move like lightning, quicker than that. We're cheap and effective and we don't charge VAT. We cool and we're witty and we make a great team. We're tough, we're smart, we tackle those who are mean. You'll like us, You love us. you'll thank us, you'll see. We're dynamite. DDT. Dynamite. Dynamite. Doo-doo. Umsebenza ngasinika wona and uzosibhadala le mali esifunayo. Good, because vele sesine 30 rand and 26 cents isikhwamisile. Mina bengithi siku holidays njengoba izikolo zivaliwe. And futhi mina ngifuna ukusebenza. Yeah, nam food princess. Password. Ngikhohliwe. Bafowethu, ngesana ukuthi ngiboneni izolo ekhaya. Password. Kunje niyakhumbula le yandla indala engasahlali umuntu. Le ngathi bazoyibhidliza man. Password, please. Holidays, sunny days, Lazy days usho iphi indlu endala? le shortcut engisebenzisayo endlule ngaka Vera the Coast. Vera the coast. Oh, ngiyayibona. Okay, qhubeka ke sisho. Cabanga nje bafowethu. Usishovela so nice. Sengizwa ngento ithi. Ngase Ngizwa ngento ithi, phakathi endlini. Ngase ngiyama ngayobheka. waya kule yandla. Ngithe ngibona ngabona kushana ibane erumini eliphezulu. Ngase ngizwe nomunye umsindo ngathi wesipoko. And then? Well, ngicabanga ukuthi ifuneke siyobheka sonke namhlanje. Ubalekile angithi. Vele, izinto ezithusayo ezenzekayo kule yandla. Isho kanjani lesipho? Ubusho kanje. Cool. Kusho ukuthi sikhona ngempela isipoko. Usho nje ukuthi usibonile isipoko sisi. Mina ngazi ngani majensi. Mina ngiyakhona manje kule ndle nesipho. Yes. Guys, imani kancane. Ayihlele phansi maduda, ayihlala phansi. Password. Password, please. Okay. Sanibonani my dudes. Sawubona.
Nginiphathele ama-cookies enziwe ekhaya kanye ne-flask ene-chocolate eshisayo. Siyabonga mama. Nisaleni kahle madudes. Hamba kahle. Asidleni ke madoda. Okay guys, nayi-ke iplan. Bheki wena uzohamba uye eposini. Ubone ukuthi nje ikhona iposi elike lafika kule yandlu. Sekunomnyaka kungahlali umuntu kule yandlu mabundla. Mhlambe khona umuntu oyithengile. Lokho kuza explain ama-lights la wena wabonile. Okay. Sakhi mina nawe soye ku-Detective Sergeant Ngobeni. Mhlambe khona kwaziyo. Pine Size, Muzi, noSizwe. Nina nizohamba niyobuza ukuthi ubani umnikazi wale yandlu. Sakhi. Umama kufakani lezi zinto asibhekayo? Walfaka carrot, spinach, nine. Is for the vitamin B. Hayi, emergency. Idlani ngadlali kaso. Hayi. At least ikhekeli one komunye umuntu. Ngathi mama masebenza kaso. No. Okay, gents. Sizohlangana la u3 o'clock ntambama. Umuntu ezazimisele, aphethe ukudla, agqoke impahla ezimnyama, aphethe namathulusi. Okay, asambeni. Bana ba jwang kwa? Hayi ba phetse hantle. Di holiday o di jile jwang? Di holiday. Re ke tle ka mo carousel ka mo. No re sebe. Ngala mbasha. Nerkupa wala Sergeant Ngobeni. Ngobeni. O ne a lefa. Mo tlholeng ka mo ofising ka fatshe. Ngoba nali iposi alifiki kule yandlu, akusho ukuthi alithunyelwa khona. Mhlawumbe ama-postman wakho angalisi iposi laphaya, ngoba bayazi ukuthi akunabantu kule yandlu. Cela ungitshele kahle. Nali ibhokisi lani lahlela khona incwadi ezi-undelivered and unwanted kubanikazi. If likhona ngicela ukulibona. Okay, kodwa ngithathe ukukhuluma naye khona manje ngabe ushonile. Hayi, somela e-charge office. Kusasa. Konje nifuna number 1039. Yes sir. Nayi ngitholile. Ngibone. Kwakuyindlu ka Mrs Magwaza washona ngo1980. Nifuna ukwenzani ngalokho? Iqiniso ukuthi le ndlu bizobhidlizwa. Cha, akunjalo. Khona umuntu oyithengayo ekuthiwa uCosta Defrators. Defrators. Iphuthukazi musilala. Uhlakaniphile intombazane yami. Oh, awuxolo mfana. Siyabonga, sizosala kahle. Ngizobadala ningilindele. Nganenzelani ke? Yebo malume, besicela usitshele konke okwaziyo ngendlu kaVera the Ghost. Sergeant, akushilo lesithole kuya ama-skeleton lebakhuluma ngayo. Yebo yiyo Sergeant. Angikhosho ukuthi ngifuna ukuzwa lokho. Bukani lana ngimtshele. Yebo le yandlu yami kwakundlu omunye ugogo. Besemdala kakhulu selapha eshona khona. Wayithatha umasipala. Sizamile ukuyithengisa inkathi eziningi, kodwa akekho umuntu ozaphambili ukuzoyithenga. Kodwa bebangelwa yini lo? Izolo ntambama usizoma kandlula ngebhayisikili. Uzi umsindo strange. Besifuna ukwazi ukuthi singayohlola namhlanje. Hayike, bukani la. Niqaphele ningalimali. Hambani ngizobe ningijek nambe kanjani. Kodwa ngibona bokuqala bokusho ukuthi lapha yana kunemsindo eqakile kule yandlu nakule yandawo. Okay, sakahle. Ake sizi ukuthi kuhambe kanjani lapha. As usual, upostmaster akazi lutho.
That's why boss let ufika late all the time. Mabunhle nosakhi. Ya umalumfinesa kashongo lutho ngaphandle ukuthi sibe careful and simtshele ukuthi hambe kanjani. Mina ngazi noma bakaqinisile makathi nabanye abantu bayacomplaina ukuthi khona imisinde nje ephumayo kule yandla. Nathi sizanga nalutho lithini. Kodwa ngise bathi khona indoda eyiputukeze efuna ukuthenga le yandawo. Okay, asambe njengamanje. Khona sofika kusakhanya. Oh. Ngabe ngicelile makini ukuthi nizofika late. Yeah. Umalume uzodla idina nomama so I guess uzoba right mangekho. Okay madoda asambeni. Scientifically abayiprove into enjalo. Man ngikuze nje ukuthi awukholwe bobona. Science ni scientist nenhliziyo. So ngiyeke ungasakhuluma. naye le yandle. Mosakuna next la. Sizongena khona la. Kodwa kuzongena mina kuqala ngitshela. Be careful. Begino phansi sizongena la. Thina sizokhuluma nje. Uzozobona. Isibani separafini. Mhlambe yiso leso sibona izolo, yazi? Asina dust kodwa sine paraffin. Lokhu ke? Angazi. Akala semnancane sizobona ukuthi sizoba kuhle uma sesigadile le. Uzani sobona le footprint? Hayi man. Ayikwazi kuba yethu. Ngoba thina asiqhamukanga ngapha. Iprint eyi-1 nje. Futhi ipoka sigqoka icathulo. Hayi, enepho size 9. Agents. Yini ngathi lamalive bawabeke ngabomu nje. Well, kuyacaca ukuthi khona umuntu osebenzela la. Hey, ama-tire marks. Usho ukuthi khona umuntu eyareversa, ekhipha okuthile. Then bakudonsa bakufaka kuleyo mnyango ungaphi. Agents, asithi kuyo-check-a ngale celeni. Ongijabulile Cynthia ngoba ukwazile ukuza. Awu Phineas, akawuvali umlomo encoma indlela opheka ngayo. Bengeke ngigezi noma sekuthiwani. Oh, ngiyamazi umfowethu. Empeleni akakuthanda ukudla kwami. Kodwa ukudla ngoba ngithi kunempilo. Ngihlala ngimtshela ukuthi akudle, khona ezoyeka ukubukeka lokhu ayikho. Habe, nisolani lapha kimi. Angiboni lutho lubi mina. Ningekele nje ngilungile. Ngabe ngayidlela nje. Hayi. Awuthi ngibona ukuthi le mbobi yakho. Mhlambe ningazi impintsha. Ubonani lapha?
Nix, kodwa kunukumsanga la. Okay, ithi ngene eqala. Awungasihlupi, uzongena. Muzi alright lapha. Yeah, akaThoshkamba. Emuzi khonani lapho ubonani? Hey. Isizwe. Athi kunomuntu apha. Sike. Kufanele sifihle lapho ukuze sibone ukuthi ubani. Sakhe mina sambe nasiyobheka. Okay, mina noyithu hambani. Beki, wena hamba ukadalela faster. Mina ngizohamba ngiyogada ngapha ngaphambili. Wena princess, yazi thatha ibhayisikili lakho ne. Uyobiza uSergeant Ngobeni, masikenzele isayini. Princess, uSergeant Ngobeni ukithi ulidina nomama. Okay. Dois, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hayi, bekuyizibiboco zangempela lezi thithi. Ngiyabonga Sindi. Wena ke Phineas. Hayi, akubuza dadwe bekumnandi impela. Kodwa phela kundlula umbhawo kamama lo ayenza ngesona ngenyama yenkomo. Oh, qala ngathi ngiphendule nalocingo. Kwathile la? Oh, uyingobeni lokhulumayo. Yebo. Okay. Nini? Kulungile ngizawudlula ngapho masingihamba. Bye. Bekungibani lo? Ngingamaphoyisa. Bathe abanye bashushumbisi beyibhamu lapha neDiplova. Ukuthi bhongoza wabo abakatholakala ukuthi ngabe uba. Nokuthi sifihlwe futhi akwaziyo. Sayina. Chance. Masam. Hayisayiza. Amuthi uSergeant Ngobeni ukuthi kunebhamu leya. Isibhamu, vele ibhamu. Okay, masambe sobheka nabanye.
Papa, what kept you? I've been 2 nights in this hellhole. Are you giving the signal? Cops were on our trail. We had to lie low. They arrested Jonas. So, do you have the goods? The shipment is here. You got the money? Okay, this way. Hey, what was that noise? It's my homemade ghost sound. It's to keep the inquisitive away. Haunted house. Good thinking. Hayi sibonge kakhulu akuseven. Hayi ngijabule kakhulu. Okay, bye bye. Ngophinde nivakashe phela. Hayi sizakubona wena. Okay, yeah, bye bye. Oh. Kwenze njani? Khona amanye amadoda laphana kule ndlu enesiporo. Athi umuzi ukhona ibhamu khona lapha. Uxolo kancane. Charlie 3 Alpha 1 coming? Yes sir. Ngicela ngiphe amadoda amabili. Thola phana endlini endawo emismagwaza kunebhanye efihle khona. Sengiqonde khona njengamanje. Ngasendeleni. Shipa sikidlana sibuye silala. Cynthia ngizobona mangibona. Asho. Siyempa. Okay. 10 AK-47s at 1,000 rand each. Not bad, actually. Yep. We are happy. Here's your money, and we're happy with the shipment cost. And let us know if you have more, a couple for sale. Ejo, mina ngizophuma la. Ngiyomabonisa. Lonke bantwana. Yebo sawutshela. Kunamadoda ayi-3 ngapha. Namabhokisi nama AK-47. Qhelani. Ngahle ningaphephi lapho. Hayi, phuma nonke. Boyisa, izandla phezulu. Pause. Come on. Son, what's wrong with you? What's Pum, man, Pum on. Pum. What's now, London. Well, if it's not you, Mr. DeFreitas, we're under impression that we deported you back to Mozambique. Mtaten! Then, ubani lo. Ngabuye kubo ubani. Uwengiti. Sesishile naku. Mtaten. Bantwana. Ngiyambona ke lo. Ulo sebaqedileke abantu la iDeep Close. Igama lakhe uOpa. Ngiyabonga ukuthi nenza umsebenzi omuhle. Nenza iDeep Close yaba indawo esafe. Opa, sishile ndoda sisi. To the Dynamite Deep Dudes. Enclosed is the reward which the department offered for information leading up to the arrest of the DeFreitas gun runners. 1,000 rand. Yeah! Everyone on the police force sends you thanks for your assistance. Yours sincerely, Detective Sergeant Ngobeni. 1,000 rands, gents. Yay! P.S. I don't want to hear the Dynamite Deep Roof Dudes even thinking of investigating any more dangerous gangs. Your parents would never forgive me.
salisombulula naleli madoda futhi namaholide wakabiphi nokubaphi. Hey, yazi uthi ngimtsheleni. Niyabona ukuthi lo msindo wespoke bowuphumaphi? La kule fanele. Uma uyidlula la, yenza isound so, mamelana. Benganamsindo mosi ngolisihlanu. Yipoko ke lezo. Dynamite,